Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunze bantu yakubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa bangcwele ngakho konke akasesenzele khona. Akekho omunye esingamfanisa naye ngoba phela akazange futhi abe khona uNkulunkulu ngaphambi kwakhe. Ngeke futhi abe khona uNkulunkulu emva kwakhe. Ngoba ingaphambi kwakhe alikho nengemva kwakhe futhi alikho. Siyambonga uNkulunkulu ophilayo. Siyambonga uNkulunkulu ophendulayo. Siyambonga uNkulunkulu okhulumayo owenza imangaliso. Hayibo, singayaphi? Singayaphi ngempela masuka kuye? Ngoba onke amazwi okuphila akuyena. Hayi indlela engibingelela ngayo ngena ngayo namhlanje kuyilanga langomsombuluko. Simbonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyathemba uyithokozela inkonzo kamama izolo. Ngiyathemba uyithokozele kakhulu. Ngixolisa ukuthi ngene late lapho bengikhona khona lapho bengimenywe khona, kodwa bengingesona isikhulumi, bengelutho nje, bengimenyiwe. Ngathi ngizama ukuteleka, hayi kwacaca ukuthi akutelekeki. Kodwa engikunakile ukuthi uNkulunkulu befuna ngiyobona ezinye izinto engifike ngazibona. Angizozisho-ke, kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngizozisho ngesikhathi esifanele. Kodwa kunezinto engizibonile ngaziphawula, wakhuluma umoya ongcwele waphawula, ngihlezi ngilalele ngibuka. Hayi-ke bafowethu, asidlule lapho, asingachithi isikhathi ngezinto ezingenamsebenzi. Njengamanje singena enkonzweni yethu ngomsombuluko ekuseni, izinsuku hayibo akusekhona ekuseni, sekuntambama. Izinsuku ziyi-13 ku-October ngalempela sonto se-Cape Town. Ngalempela sonto se-Cape Town. Nginesicelo nje sihle, kusekuhle kusemanje ukuthi sizogcina ngoLesine ukuthumela noma yini. NgoLesine ukuthumela noma yini ngoba ngizobe ngile emazweni nomama sasihambile ngo-October ngonyaka odlule, sisebranchini yethu ese-Cape Town Fisante Kraal. Siyakhona-ke. Ngijabulile ukuzwa ukuthi khona abangiphelezelayo abahamba kanye nathi, ngajabula ngendlela emangalisayo. Bafowethu, bekani imali niyobona ubumnandi bezindawo sihamba sishumayela ivangeli. Nibone nje imisebenzi kaNkulunkulu ayenzayo. So-ke ngokugcinwa inkosi sizohamba ngoLesihlanu. Awadula amathikithi, ngiyesaba. Ayadula amathikithi. Kodwa-ke ngiyamthemba uNkulunkulu uzongikhumbuza next year ngisheshe ngilusho lolu hambo oludinga amathikithi eBhanoyi, ngoba nolwaseGoli lidinga wona amathikithi. Impumalanga cha, idinga nje ukuhleleka. Ne-Eastern Cape ngiyathemba soba nayo i-Eastern Cape next year, angazi ngoba kade sagcina kwe-Eastern Cape sagcina emqanduli. Ngicabanga ukuthi eminyakeni emibili edlule, angazi noma nge-right yini. So uNkulunkulu uzosisiza-ke, sengathi-ke iyavuka ibranch Eastern Cape. Kungenzeka ingavuka emqanduli, angazi ivukaphi. Uxolo ngiyazi kona ukuthi iyavuka. uNkulunkulu akahluleki, uSathane uyashaya, uyalwa, kodwa-ke konke kuzolunga. So ezinye indawo-ke kuyadrayiveka kuzona, kodwa kakhulu kufanele ngimemezele lezi indawo eziqhelile ngoba kunabazalwane abahlelayo ukuhamba kanye nathi, kunabazalwane abacelayo emsebenzini, kunabazalwane futhi abapatanisayo kuphuma imali yeBhanoyi. So uma iBhanoyi usulibhukha very late kuyadula, kanti uma usheshe wabhukha kuba cheap. So sizozama ukuyilungisa loo nto ngonyaka ka-2026 ngokuvuma kwenkosi. Uma inkosi isasigcinile ingakasilandi siye ekhaya, sisahlezi kuwo lo mhlabathi omagade. Hayi-ke mangithandaze sisondele kuNkulunkulu wethu simbonge ngakho konke. Dumo lonke lungolwakhe lumfanele yena yedwa uhlala ekhanyeni ongesondelwe kukho. Yena yedwa nokungafi. Yena yedwa ongebonwe. Ngokube kuyo udumo lonke namandla nenkazimulo negunya izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. Masikhuleke.
Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Baba, egameni likaJesu siyasondela phambi kobuso bakho. Siyabonga Nkosi uthando sithande ngalo. Siyabonga inkonzo yayizolo. Siyakubonga, siyakudumisa. Siyabonga Nkosi ngakho konke okwenzakele. Ngiyabonga Nkosi nezinto ongifundise zona Moya Ongcwele kade ukhuluma uPhawula ngezinto ezenzakalayo lapho kade ngikhona. Ngisizeke uNkulunkulu wami, ngikhuthalele ukuba ngithembeke kuwe, ngikhuthalele ukuba ngiliqondise izwi leqiniso, ngikhuthalele ukwenza umsebenzi ngobungcwele, ngikhuthalele ukungayigodli inkemba yami egazini, ngingazilandeli isiqalekiso okukhulunywa ngaso kuJeremiya 48:10. Iba nathi-ke namanje Moya Ongcwele, khuluma uzambule, ulakhe ibandla lakho, ubasize abantwana bakho Nkosi, likhule ibandla lakho eliyikhaya lezwi, likhule nebandla lakho entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Namanye-ke Nkosi amabandla awuhlelo lwakho mawakhule, laziwe ivangeli eliphilayo ezindaweni zonke emagumbini omane omhlaba. Iba nathi-ke Nkosi ngomoya wakho engcwele. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ofana naye, akekho njengaye. uNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Sizofunda-ke izwi lenkosi esilitholayo kukaMathewu chapter 5 verse 9. Ngixolise ngokuzamula. kukaMathewu chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ukuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Sikhuluma ngabanjani? Ngabalamulayo ukuba bayakuthiwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Wena uye yini umntwana kaNkulunkulu na? Uyalamula yini wena? Noma uyishoshozela? Uye yini umntwana kaNkulunkulu? Masiyakhe Ezekiyeli chapter 22 verse 30. Ngafuna kuba umuntu wokubika uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngalichithi, kepha ngimfumananga. Kufika nanku umbuzo webefundisi. Uyafika nje lo mbuzo. Manje umile yini esikhaleni? Ngiyakubuza mina mfundisi wami. Umile yini esikhaleni? Ngiyacela nje ukwazi lokho. Ukuthi umile yini esikhaleni? Uyawenza yini umsebenzi kaNkulunkulu akudalele wona? Umile yini esikhaleni? Abaningi izolo ngibabhalele ukuthi ngifisa babe nabantu abangakanani abadala emabranchini abo. Angithembe lokho bazocommunicate nani njengebranch, nazi nisebenze ngoba ngathi hayi anisebenzi kahle. Kunama-branch anabantu abangaphansi ka-10. Engithe ngiyacela ba-reach 10 abantu abadala bakhona. Igaba-ke eziningi ezihlukene. Kodwa nje kunama-branch anabantu abawu-10. Ibranch ibe nomuntu oyedwa omdala. Bese kuba usebenzane ley'ngane. Yebo, kuthiwa iy'ngane ikusasa lebandla. But uma ubuka isikhathi lisekhona nikusasa. Hayi ngiyabuza nje, lisekhona nikusasa. Ngempela uma ufika uNkulunkulu uzofika uthi ubusebenza iy'ngane. Abadala-ke, abasha-ke, hayi mina angazi. Ukuthi angazi uma ikusasa lisekhona yini. Yebo ngiyagcizelela iy'ngane ziyi-future yebandla. But the question is there any future? Noma uJesu sezobuya azolilanda ibandla lakhe. Uzobungakanani wakho umqhele? Hayi ngiyayibuzela nje. Uzobungakanani wakho umqhele? Hayi bafowethu ake sisebenzeni siye kuba amavila. Hayi asisebenze. Maningi ama-branch anabantu aba-less than 10. Maningi. Ngiyakutshela uma ngithi maningi, into uma ingaphezu ka-2 isuke iningi. Maningi. Maningi. Ubusuvela uzibuza ukuthi uma sekufika isikhathi sokuthi wakhe indlu, uzowakhela umuntu oyedwa? Wakhela abantu abawu-8 indlu. Yiphi ngempela indlu ongakhela abantu abawu-8? Ngoba siqala kubantu abawu-100. Umuntu onabantu abawu-8 uzofika nini ku-100? Hayi ngiyabuza mina.
Ngiyabuza ngiphenduleni bafowethu, umuntu onabantu abawu-8, umuntu onabantu abawu-6, ngikhuluma ngabantu abadala. Ngikhuluma ngabantu abakhuphula inombolo uqhamuke sethi 20 something kanti kugcwele uSunday school. Ngempela umuntu onabantu abawu-6 uzofika nini ku-100? Ngoba phela izindlu ezakhayo minimum of 100. Uzofika nini ku-100? Bafowethu ake sisebenzeni. Uzisebenzela wena, ikusasa lakho, umqhele wakho. Hayike angidlule la. Kufikile nje ngisho ukuthi uyafika manje lo mbuzo uthi ngibuza ukuthi umile yini esikhaleni? Ngempela umile yini esikhaleni? Wena umile yini? Mawumile bapha abantu. Ungumfundisi phela wena. Uphethe ibranch phela wena. Hayi asidluleke lapho. Siqhubekele phambili. Nginombuzo ke enguphendulayo othi indaba uNkulunkulu wafuna abantu bokubiya uthanga ukuthi mabame esikhaleni na? Impendulo ithi ngoba sekuyisikhathi sokugcina. Sigcine ke sifunda la ngabaprofeti bamanga. Ngizodlula nje ngifike leli verse sigcine kulona bese ngithi ukugxila. 2 Peter chapter 2 verse 1 to 22 ngoba sidila ngaye vele. Kepha kwavela nabaprofeti bamanga phakathi kwesizwe, njengokuba nakunina kuzokuba khona abafundisi bamanga abazongenisa izifundiso zamanga ezibhubhisayo, bephika nombuso wabathengayo, bezilethela ukubhujisa okusheshayo. Ayisikhulumile kakhulu ngalokho. Verse 2, nabaningi bayakulandela amanyala abo, ngenxa yabo indlela yeqiniso yakuhlanjazwa. Nizowalandela amanyala laba abantu kuze kube nini na? Hayi ngiyabuza nje. Ngizokuthiwa sebeyalwa nokulwa. Nizowalandela amanyala laba abantu kuze kube nini na? uSamuel wesibili chapter 12 verse 14, ngokuba ngaleso senzo waveza ithuba elikhulu ukuba izitha zikaJehova zemhlambalazi, umntwana omzalelweyo uyakufa. Hayi lana sifunda ukuthi umuntu uyajeziswa ngesono sakhe. Khona izono ezihlambalaza uNkulunkulu uyajeziswa ngazo sekulomhlaba, noma ungasivuma uthethelelwe, but you will be punished. Verse 3, nangokufisa bayakuthengiselana ngani ngamazwi obuqili, abakulahlwa kwabo kwamandulo kulibali nokubhujiswa kwabo akuzeli. Bafowethu siyabona abantu bayathengiselana ngabanye abantu. Bayathengiselana ngokwemizimba, bayathengiselana ngokwebandla. Maningi amabandla, ngikutshela imfihlakalo. Azi ukuthi aphethwe lo uhamba phambi kwabo, kanti akabaphethe uhamba phambi kwabo. Khona la bephethwe khona. Khona la bephethwe khona uthule ngoba uyadla yena, udla yedwa, akanitsheli. Nina ake ngilinganise ngale example le ukuthi nithi niphethe ubaba uNtsibande, kanti akaniphethe khona la iphethwe khona naye. Yayibona lo ndaba. Nicabanga ukuthi niphethwe la niphethwe khona kanti aniphethwe khona. Cha ke kumina khulekani bafowethu. Mina nje lapho iqiniso ngihlala ngintshela uJesu engibiza wathi akafuni ngiphathwe umuntu emhlabeni. Ufuna ukuziphathela yena mina. So mina okwami kusobala akekho umuntu ongiphethe la emhlabeni ngoba ngatshelwa ukuthi angizophathwa umuntu. Umunye umfundisi conda kayedwa azi umbabili ba-admita phambi kwabanye abefundisi bebaningi, but hayi yabona lo uNtsibande ngeke umphathe. Kwakusho omunye wabo wakwazama ukungiphatha wehluleka. So angiphakami ngalokho, ngikutshela nje iqiniso elihle ukuthi mawusentabeni uphethwe ezulwini, ombonayo uhamba emhlabeni ubaba uNtsibande kuphela lapha, akekho omunye okuphethe. Kodwa ngiyakutshela maningi amabandla aphethwe la engazi ukuthi aphethwe khona. Banikela bakwenza konke okwenzayo bese kuyadlula kuye laphaya. Yikho bengabusiseki, yikho izinto zingahambi kahle, baphethwe. Hayi lo abambonayo, ngoba lo abambona wathengisa ngabo, wabadayisa. Awudayisiwe nje wena. Mhlawumbe udayisiwe. Bafowethu asingafani nezilwane nezinkomo. Angazi uma ziyazi, ngiyacabanga ukuthi inkomo mawusuyithengile wayithatha wayifuya kuwe, ivele ibonise ekhaya elisha, ayazi ukuthi kuthengiselwane ngayo. So asisuphila leyo mpilo. Yazi, hlala kumoya, wazi ukuthi uphethwe phi.
wazi ukuthi kwenzakalani. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi maningi amabandla aphethwe la engazikhona wona, kodwa umholi uyazi uthengiselane ngabo. Yilokho kusho yize nangokufisa bayakuthengiselana ngane ngamazwi obuqili, abakulahlwa kwabo kwamandulo akulibali, nokubhujiswa kwabo akozeli. Yabona umuntu othengisa ngebandla likaNkulunkulu, umuntu othengisa ngabantu, ukulahlwa kwakhe kwasemandulo akulibali, nokubhujiswa kwakhe akozeli, akulala ubuthongo, uzobhujiswa sooner or later. Dayisile ngebandla likaNkulunkulu, dayisile ngabantwana bakaNkulunkulu, uzohola, uzobhubha, uzolahlwa. Athi uverse 4, ngokuba uNkulunkulu engayekanga izingelosi ezonileyo, kodwa wazinikela ukuba ziphonswe esihogweni, emigodini yobumnyama, ukuba zidinele ukwahlulelwa. Nezwe lamandulo engaliyekanga, kodwa wamlondoloza uNowa, wamshumayela wokulunga engowesishiyagalombili mhla eletha uzamcolo ezweni elingamesaba uNkulunkulu. Nemizi yaseSodoma neGomora wayahlulela, wayichitha ngokuyiphendula umlotha, eyenza ibe isiboniso kubo abangayo kumesaba uNkulunkulu. Nolotho olungileyo ehlushwa ngokuhamba ngamanyala kwabangenamthetho wamhlangulisa, ngokuba ngokubona nangokuzwa lona olungileyo ehlala phakathi kwabo wezisa ubuhlungu umphefumulo wakho olungileyo imihla ngemihla ngenxa yezenzo ezingenamthetho. Inkosi iyakwazi ukuhlangulisa ekulingweni abamesabayo uNkulunkulu, kepha abangalungile iyabagcinela usuku lokwahlulelwa bajeziswe. Hayi, lama vesi engisawafundile sisazowahlakaza nje, sigijime nawo kahle, sisazowahlakaza. Kodwa la njengamanje nje ngifunda into esimangaliso, kubalwa abantu la uNkulunkulu angazange akwenze kozele ukulahlwa kwabo nokubhujiswa kwabo. Sitshelwa ngabo la manje. Sisazobabuka-ke, sibabukisise, sibafakele ibuko khona uzobona wena ukuthi awukho yini lapho. Uma ukhona phuthuma usheshe uphume, ngoba inhloso yalezi iy'nkonzo ukuthi sibe ngcwele phambi kaNkulunkulu, sisuse ukungcola, sisuse konke okungalungile, singahambi ngokwenyama, singazingcolisi, singabudeleli ubukhosi, singabe amaphikankani nabaziqhenyayo, abantu abangesabi nokuhlambalaza abenkazimulo. Singabe ngabaziqhenyayo, ngoba liyeza usuku lufutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi luzobashisa, lungabashiyeli pande nagatsha. Siyambonga-ke thina uNkulunkulu ngokusithanda kwakhe, kodwa qaphela, khona abantu abazothengiselana ngani ngamazwi obuqili, abakulahlwa kwabo kwamandulo akulibali, nokubhujiswa kwabo akozeli. Awuthengisiwe nje wena. Uphethwephi? Awungixoxele, uphethwephi? Lo okuphethe yena uphethwephi? Uphethwephi? Ubani omgibele? Ugitshele ubani? Lo ophethe wena. Hayi umbuzo loyo, ugitshele ubani? Mina ngisho lo ophethe wena. Busisiwe umuntu umholi wakhe ugitshelwe iNkosi uJesu. Busisiwe. Ngoba uzokuzuza ukuphila okuphakade. Kodwa umholi wakhe engagitshelwanga iNkosi uJesu ngiyesaba. Ngoba uMahubo 1 verse 1 athi busisiwe umuntu ongahambi ngezuleko zababi. Ukuthi uqale kusiwe umuntu ohamba ngezuleko zababi. Ubani ogibele lo oholayo na? Hayi mina ngiyabuza. Ubani lo gibele? Ogibele yena ubani? Qaphela-ke ukuthi ukuphi, uphila kanjani, uphila ngomoya kabani, ophefunyulele ubani yena. Hayi, ngicabanga ukuthi asibambe la. Challenge yami befundisi ngithi mina, umile yini esikhaleni na? Uyawenza nomsebenzi kaNkulunkulu na? Hayi phela uma ukuhlula phonsa ithawula. Bakhona abawufunayo. Uyazi uNkulunkulu thobani abazowenza mhlawumbe kangcono kunawe. Kodwa kunzima phonsa ithawula bakithi usuze wana umsebenzi ongaka. Yenza umsebenzi kaNkulunkulu. Uthola umvuzo ekhaya ezulwini.
masiguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu, udumo lonke lungolwakhe lumfanele izikhathi ezingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Masithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngezwi lakho. Usisa abantwana bakho balizwe, balenze, balungise okungalungile empilweni zabo, bahambe njengokwentando yakho. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu, samdumisa bangcwele. Ubaba uNsibande uyavalelisa usuku oluhle.